isinene sona esingcolisa ithonga. Oh, Yes. okay. Ube umuntu ongahlezi ukudla isinene. So sizikelela abantu abashadile ne. Yes. Oh, okay. Isona esikwenza siqhelenise nama sisters akho ngoba phela udla isinene mhlambe nomuntu orong ukhiphile isisu. Ish. Nathi siyathanda ukuyobathenga azilapha iChicky Tigers. Ish. Sisengozini. So maye nawuhlamba lapha elwandle ne ngizokuzwa ukuzwa abantu bathi bashelwandle kwenziwa a lot of rituals abanye benzani abanye hamba nama chicken lapha ya. Am I safe as an individual ukuthi ngiyogeza lapha ya? Abashiyanga imimoya yawo enjanjani. Ulwandle liyayihlambulula khehla. And there's certain times okufanele uye kulona. Sekuseni ngakangeni umuntu. Suke selihlambulule ebusuku. Nasebusuku ngo12. Where the spirit is connected. Yeah. Yes.